guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to our fans on the TV. It's the CAF Champions League. Mamelodi Sundowns 3. Bafowethu ngijabula kakhulu ukuthola lesithuba leli. Bafowethu ufuna sikhuluma iqiniso eSouth Africa. Mamelodi Sundowns yilona iqembu elikhulu elisidlala ibhola elimnandi. Ayikho iteam edlala ibhola elimnandi njenge Mamelodi Sundowns eSouth Africa. Since Mamelodi Sundowns 1987 till now kusekhona Mambuji but mina hayi man disturba wena man. Uyabona bafowethu iMamelodi Sundowns iyona team idlala carpet football. Bukani umkwena bafowethu. Quality. Bukani uGrant Geka. Quality. Roland Williams. Unani bafowethu. Bafowethu ubonile mangenwa uKhemete Erasmus. Ibonile ngeni goal. Makolo Leon ngeni goal. Renas ngeni mangena ngela ngegoli. uLeon ushaya igoli number 1. Bafowethu iMamelodi Sundowns umuntu uyathanda wasaSoweto noma kathandi. We are number 1. Like or not. Noma ngasidlala Tuesday. Mamelodi Sundowns ngeke uzuyidestroy. Uyohlala njalo umuntu osaSoweto. Noma ningayi2 eSoweto. If ikhona Mamelodi Sundowns, we are number 1. We are number 1. You like or not, ayikho team ekwazi ukushaya Ali Ahly away. Mamelodi Sundowns kuphela ayikhweli. Phambili Sundowns phambili.